Nhlanzi sikhuleke enkosini uNyazi lwezulu abefundisi bonke bebandla amakhosi asendlunkulu nina besilo abantwana basendlunkulu nebandla lonke elingcwele phakathi kwethu Nhlanzi sihamba nomongameli weqembu le-IFP ubaba uvele enkosini Hlabisa ohola ithimba uphinde abe ngungqongqoshe kuzwelonke emnyangweni wokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu. Phakathi kwethu Nhlanzi sinondunankulu wesifundazwe sakithi KwaZulu-Natal ubaba uThamsanqa Ntuli ehamba nongqongqoshe bakhe umama ukaMadlopha Mthethwa ongungqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kwey'ndawo zasemakhaya. Phakathi kwethu sinephini likangqongqoshe kuzwelonke umntanenkosi ubaba uMkhuleko Hlengwa ophathiswe umnyango wezokuthutha. Phakathi kwethu Nhlanzi sinongqongqoshe oqhamuka esifundazweni saseGauteng ophinde abe ngumholi weqembu le-IFP eGauteng ubaba uBonkosi Dlamini engikhulekayo kuleli thuba ukuba ngidlulisele kumholi wethu osiholayo ubaba uHlabisa. Nkosi yamakhosi ngiyakhetha unyazi ngiyakhuleka emakhosini asendlunkulu ngibingelele kubafundisi nabo bonke abagcotshwa bebandla baba ngenxa yokuthi umuntu uyabona isikhathi sesihambile Kwithimba esihamba nalo Nkosi yamakhosi siholwa inkosi yabacebekhulu okuyiyona esiholayo uma sisephalamende kuhulumeni omkhulu. Nkosi yamakhosi ngiyaxolisa nje kodwa ngicela ungivumele baba Eke ngifakazele inganekwane yakho Shembe. Abantu abaningi igama lami leli lokuthi uvele enkosini abalazi ukuthi kanjani. Ngithinteka-ke baba ngoba bayavama abantu abaningi bethi indaba kaShembe inganekwane. Uma inkosi ithi uma ungabatholi abantwana mawufika phambi kukaShembe ufike ubathola abantwana umama ongizalayo umkhokheli ukhona la wayengabatholi abantwana kwaba ilanga lamalanga. Okwathi ma umkhokheli ozala ubaba uMadlomo ehamba naye eya kubaba ilanga, ngafike lathi ilanga uzobathola abantwana, umfana wokuqala uyoba uvele enkosini. Iyona nganekwane-ke Shembe engithi angikuvumele ngayo baba. Usamakhosi, ngizoba mfishane, ngicela ukuthi ngethule undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal okuyinhloko yalesi sifundazwe kusukela emva kokhetho langonyaka odlule. Safika lapha kuwe baba ngaphambi kokhetho, ngangihamba nawo lamalunga engihamba nawo namuhla kanye nodadewethu ungqongqoshe okaMadlopha Mthethwa, sizocela kuwe baba ukuba makuyiwe okhethweni usiphe isibusiso njengeqembu le-IFP lokuba sibuye sihole isifundazwe saKwaZulu-Natali, siphinde sibe ingxenye la kuthathwa khona iy'nqumo kuhulumeni omkhulu naseGauteng. Ngithi-ke baba ebandleni lonke sizobonga njengoba ngihamba nabo namhlanje ukuthi isibusiso wasinikeza sona esasisicela sithi ukuba umntwana kaPhindangene ubesekhona ubezofika kube njalo. Ngithi-ke kokuqala-ke sizobonga baba ukuthi owasibusisa ngakho singakufaki phansi kwetafula ngoba kunjengoba wasibusisa Nkosi yamakhosi. Okwesibili-ke baba, njengoba siwuhulumeni sinesibopho ukuba sihlangabeze izidingo zebandla. Akuhlangene-ke nezombusazwe lokho. Namhlanje kunethimba elikhona lapha baba elibhekele ezezinhlekelele ukulungiselela izimo njengoba sibona ukuthi kunesiminyaminya sokungena ngisho noma sekuhanjwa kusasa kuyoze kube phakathi kwamabili kuvalekile umgwaqo kungahambeki. Leli thimba-ke baba, njengoba ngihamba nanongqongqoshe sekela wezokuthutha, sifisa ukuba ibandla lelekeleleke uma abantu bakho bezokhonza ngeSabatha, bangaze bahluthuke endleleni ngenxa yesiminyaminya kungangeneki ethempelini, noma futhi sebehamba. Lolu hlelo masesiluphothulile sizokulwethula kuwe Nkosi yamakhosi ukuqinisekisa ukuthi inhlelo zebandla abantu beza noma sebehamba kube lula ukungena nokuphuma, ngoba uma kuze kushaya iphakathi namabili bevalelekile la baphuma sekuntathakusa kudaleke ingozi emgwaqeni ngenxa yokuthi abazange balale usuku lonke. Kusemakhosi, ngifisa ukwethula kuwe baba nebandla ngokufika kokuqala la uMpemba eBuhleni futhi esewundunankulu ovele eqenjini le-IFP. Ngicela ukuba ngethule le nsizwa yakwaNtuli okuyiyona ehola uhulumeni wesifundazwe ukuba nje kwanamhlanje ibingelele ibandla. Ngibathula-ke kuwe baba bonke nongqongqoshe laba bangabakho, bangawo wonke umuntu okhona emhlabeni nakwisifundazwe nakuzwelonke naseGauteng. Kodwa-ke ngibaletha kuwe Nkosi yamakhosi ukuba ngizobethula ukuthi nazi izandla zakho, nazi inyawo zakho baba, noma ikuphi la ibandla elidinga ukuthi uhulumeni alelekelele khona njengohulumeni okungahlangene nezombusazwe. Yibo labasebenzi baba engibethula phambi kwakho. Ngiyafisa-ke baba uma sengihlala phansi usukume umphemba ngiliqinisekise ibandla udaba lwesawundi njengoba nizibonela nani ukuthi uma uhleli la kuphela amehlo ukubona abantu ukuthi baphela kuphi. Asifuni ukuletha into ezoshaya eceleni ingasifezi isifiso sokuba kuze wonke umuntu noma ngabe uqhele kangakanani phambi kababa. Udaba esilusebenzayo asikho emjahweni, asikho kwi-competition, kodwa udaba nje esilusebenzayo ukuthi i-sound system yebandla kuyomele kube yinto ewungqo eyothatha isikhathi eside ibheke ukukhula kwebandla ukuze intshumayelo kababa iwele kuwo wonke umuntu osuke esenkonzweni ngenxa yokuthi sikwazile ukungenelela ngesawundi eyenele. Asiyethembisi into uma singezukuyenza. Ngasho baba ngenkathi ngila ngoJulayi ka-2023 ukuthi siyoletha upiano i-tribute kwinyanga yezulu. Sayedlulisa upiano enkosini sibe kumhlangano entabeni eKhenani njengesethembiso esasenzile. Nalena-ke yesawundi bandla angeke siyethembise into esingeke siyenze, kodwa sifuna ukunikeza into ewungqo. Mphemba ngiyakwethula kuleli bandla njengenhloko yesifundazwe ukuba uphawule. Ngiyathokoza ngikhuleke enkosini yamakhosi ngithobeke kakhulu kumakhosi onke asendlunkulu abatwana basendlunkulu eh umhlonishwa Hlabisa abahlonishwa ongqongqoshe abakhona nabo bonke ibandla lonke ngiyathobeka kulo ukubingelela ngempela enginikezwayo ukuba nami ngifakaze ekutheni sithokoza kakhulu uhulumeni wesifundazwe ukuba leli bandla liyalihlangane kuso lesi sifundazwe ngalezi zikhathi nelisenzela kona nje ukuletha uzinzo nokuhloniphana nokuqhakambisa ukuthina njengesizwe simpisholo kusenza sikuphawule ukubaluleka kwalo kithi njengohulumeni nanjengesizwe esikhona lapha KwaZulu-Natal neNingizimu Afrika yonke. Angiqali-ke ukuhlangana nobaba cishe kwesithathu namhlanje eh noma kungokuqala semondunankulu ngilokhu ngilandelile nje imisebenzi emihle yebandla esithobeka kakhulu ngayo njengesifundazwe njengohulumeni waKwaZulu-Natal sihlonipha kakhulu leli bandla ngoba Siyazi ukuthi lisho ukuthini kithina sonke. Yilawo mazwi engingawabeka, ngiyathobeka kakhulu.